Uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Siyaphila, sejabula ukuba nawe and njengoba sinawe namhlanje siyabona ukuthi kukhona indaba ekhona emaphephandabeni zikhuluma ngokuthi umama kukhona mhlawumbe isikhumbuzo abefisa ukusenza sasifiso ncane. Mhlawumbe ungasichazela kancane ngaso nanokuthi yini ebenifisa ukuyenza njengomndeni? Kubhala ukuthini ngale yamanga Oh, kubhala ukuthi umala ngazi ukuthi nifisa ukwenzela usifiso umsebenzi kuhlatshwe nezimbuzi kanjalo kanjalo. So besifisa nje ukuzwa mhlawumbe ukuthi yini ebenihlelile ukuthi nimenzele yona. Silungisele ukwenza umsebenzi no. Ngoba seside isikhathi ehambile emhlabeni akazenzele lutho. Okwenza ukuthi uze kufika intatheli ekhaya mina ngizange ngiye intatheli ngifonelanga intatheli. Iyona efike lekhaya yazobuza ukuthi kungani singayanga emsebenzini onguna kwesilakhe. Bathi mina angazi befika asiyazi leyo nto asangesitshela umuntu. Basitshela ukuthi bekade ngilitshe lasifike sabona nezithombe-ke ezila kulento zenye enzenzayo ukuthi bengilitshe kwabuya kwayohlangana le kwahlangana khona asitshelwanga thina. Thina kukhona esike sasefike samenzela bona okuncane kodwa silungiselela ukuthi senze okukhulu-ke manje. Ngoba phela akazenzele lutho. Thina sazi ukuthi umuntu umenzele umsebenzi ngulitshe bese kuyahanjwa kuyoshaya iy'nkomo ngoba uyazidinga manje lezi akade bengafuni ukuzenza ngoba bethi basindisiwe. Uma sesike ngale sesika kubantu abahamba bengasindiswanga bayazidinga manje. Okay mama uthi uyayidinga usho kanjani nikuthole kanjani lokho ukuthi khonto ayidingayo? Uyafika phela ngephupho asho ukuthi manje kuwukuthi nokuthi ngicela ningifise. Afike kuwena njengomzali asho njalo athi ucela nimsize nimenzele izinto mhlambe. Waphinde wafika kumina. Oh okay uthi ucelani wemama ethu uyacela uthi cela nimenzele umsebenzi noma nilungisa izinto. Umsebenzi ngoba nangesikhathi ehamba akahambanga kahle wahamba engaphethe lutho wafike engaphethe lutho kubantu abadala engakazi abenzele lutho. Manje sebeyafuna-ke manje abasafuni kahle kuyena secela usizo ukuthi simsize. Manje nike naye ikhuluma le ndaba nonkosikazi wakhe ngoba ngiyacanga mhlambe iyona channel engaba ngconywana ukuthi kube khona ukukhulumisana phakathi kwemndeni ukuthi nangu uSifiso ovela ethi ucela ukuthi sekufanele simenzele. Sizombona-ke unkosikazi wakhe mangizocela nje ngamgcineni ngwabeni ngizombona-ke. Thema senze into wangangitshela mina njengomzali ngizombona-ke. Manje le ndaba ithanda ukusinda ngoba umnikazi wayindaba njengobusho ukuthi izinto zesiZulu bengazenzi. So kuyaye kuthuse mase sekuwukuthi sekukhona ukuthi mhlambe uceleleka izinto ade engazenzi. Kuyavumeleka yini ukuthi umuntu mhlambe nimenzele if unkosikazi engavumanga? Engavumanga kanti seyenza kulo kankosikazi into ngoba seyenza kancane nasika kumele thina. Angithi naye ahlangene nathi futhi asihlangene naye. Angithi thema senza umsebenzi wangangitshela. Ngiyakuzwa ma ngiyakuzwa. Siyicele kuyena. Ndafika emva wakhe ngishingane zengane yami ngikaze ngiyibone ngifuna ukuzibonela kuma-TV. Khona into efanele ngiyicele kuyena mina. Ususho lezi ngane lezi zakhe-ke u-Ayanda benosifiso lezi ezabafana. Lezi zabafana. Nangesikhathi enza lo msebenzi wanje phela ngoba ngabe bengafuni ukungizale mina befanele babize iy'ngane zafuthi zazi kuyephi iy'ngane zafuthi ngoba zazingekho. Usithi uney'ngane azizala ngaphandle azaziyo u-Ayanda kodwa kazange azibize ngabona zakhe kuphela iy'ngane. Okay kodwa ke mase asibuyele kuleyo ukuthi enifisa ukumenzela yona isifiso njengomndeni ukuthi ke mhlambe bathini ngokosiko ukuthi yini kahle le ayikhalelayo efanele nimenzele yona. Fanele niqale phansi nimbike umsebenzi umayelana nani noma i-unveiling. Wena ngane yami uhlala kulapha ekhaya kimi awazi umuntu umeshane ukuthi wenzela umsebenzi. Yebo ma ngiyavuma ngiyazi ukuthi uyenzelwa ingakho bengibuza ukuthi mhlambe umsebenzi onjani ngoba kukhona abanye abayenzela umsebenzi mhlambe kuthi umuntu akasekho kufanele nigezwe ingakho ngibuza ukuthi kahle kahle lo wenzayo ni no one.
umsebenzi phela wokumbuyisa umuntu umeshonile uyabuyiswa nje. Ngiyakuzwa ma ngiyakuzwa. Angiboni ke ngane yami ukuthi kunesidingo sokuthi uAyanda ngimtshele ngoba angimazi ukuthi ngizomtholaphi. Angimazi ukuthi ngizomtholaphi. uAyanda uyakwazi la ekhaya kodwa angimazi ukuthi ngizomtholaphi ngoba ziningi izinto. Namanje ngangafuni ukukhuluma nale ntombazane kodwa ngagcina ngikhulumile ngoba ingumba ngoba sake sakhulumisana esikhathini esiphambili kwangivulela igalo uAyanda. Lonto yaphuma futhi emaphetheni. Angifuni ukukhuluma naye. Kodwa uma efika la ngiyokhuluma naye ngoba uyingane yami. Okusalayo noma ahamba athini uyingane yami uAyanda wathela ngenyongo kancane emsamo wangenise ezodini owale ekhaya. Noma ngenzani owale ekhaya noma ngenzani ingane zomntana wami zezashedi nazo angafuni ukuyibona. Ngaphandle kwesizathu ngenza ngalutho mina ekhaya. Futhi angikaze ngingamthandi. Angikaze ngoba umfazi wengane yami angikaze ngingamthandi. Okay ma mhlambe ngoba sekhona umuntu ongasekho la sesikhuluma ngaye kunganjani mhlambe sicele ngingenelele mhlambe abefundisi noma abaholi bendawo ukuthi kuzama ukuthi kube khona ukuhlala phansi ilungiseke le ndaba. Abefundisi bakithi lapho noma bakephi manje noma basesontweni lakho noma bakephi mhlambe nje abantu abadala bangabaholi ngoba iyakhula iyabhebhethisekela ingxabano instead of ukuthi kube khona ubulungiswa ngoba nawe uyasho ukuthi khona izingane zakho ofisayo nawe ukuzibona and sekuhamba isikhathi eside ngempela ungayiboni. Alright ngizothatha ngokuthi uma usacabanga angiboni lento ngoba ingxabano vele indala kusukela nje ngomngcwabo akuphindanga kwabhekwana. Akuphindanga nje kwabhekwana. Mina ngangifisa nje ushona nje ngilimele ngangihamba ngama-elbow cash ngiya enkantolo bayangivuleka icala ngoba ngifuna i-postmortem. Ayikho enye into esasiyikabalela nayo i-postmortem kuphela. Angizange nje ngikabane naye. Angikaze futhi ngikabane naye. Kodwa ma I think mhlambe naye wabona ukuthi mhlambe uma uyifuna angisho ukuthi kunjalo ngiyahlawumbisela ukuthi mhlambe wayibona ngazo ismosho njalo ukuthi ufuna i-postmortem report mhlambe kukhona ukusola ukuthi mhlambe indlela ahamba ngayo ayibanga natural. Manje kufanele ngingazi-ke mina. Ngimithe mina ingane inyanga ezingayi. Ngithike ngingazi maseyifuna ukuthi ife kanjani. Uma ngabe ngithi ngicela lo postmortem uAyanda wenzeka nginike mina i-postmortem ezoyithatha udokotela wamshinga. Sithi savumelana futhi naye kahle. Kodwa mase ngithi ngiyayifuna usekidime enkantolo uyongibona ukuthi mina ngiyam-accuse. Okay ma ubuhlungu. Okay ma ngiyacabanga ukuthi mhlambe lento iyadinga ukuthi ilungiseke ngoba ngiyakuzwa ukuthi nawe ulimele noAyanda naye ngapha ngathi ulimele impela so kuyinto efanele mhlambe nihlale phansi njengomndeni nilungise. Kodwa nginombuzo nje la omncane ngubone uqhamuka khathi ukhuluma ngendaba yokuthi uAyanda unkosikazi wakwakho ukuthi kanti kwakwenzeka kanjani ukuthi athelwe ngenyongo mawukuthi kanti futhi into abangakholelwa kuyona. Ngibazi ukuthi bezakwenza bathelwe ngenyongo Ayanda. Kwangekisa nje isami kancane umfazi kancane uAyanda. Ngiyaxolisa impela ukuvusela amanxeba ngiyabona ukuthi lento ngoba ngathi isibhlungu kakhulu kwena. Ubuhlungu kakhulu. Ubuhlungu nje kakhulu. Ngoba ingane yakho kuyahamba. Angishuye kweli wami ubuhlungu. Ngicela isipho. Kufanele ukuthi ngiyazi ukuthi ngiyamphasa ngiyakwazi ucingo lendini kafanele wathi ushonile kungazi ukuthi ngiyini. Ingazange ngizwe ukuthi yagula kwathi wathiwa mina ngale kumnikelela ngezinto. Ingazange ngengizwe ukuthi ugulisa izinto. Angizange ngengizwe nje futhi noma ngabe kwakushaya izikhiphe zonke kumnika khona ngazomnika ngendlela awayisibuthi sonke ehlizweni yami. Kodwa angithelanga lutho. Izinto ngizokwalela lezinto ukubika ingane yami iphilisa ingane mina noma ngabe ngiyahamba emhlabeni ngilungile ngoba
sengihlalile emshadweni sizohambeni naye kushele bakuflangalile kwabhala ngami Instagram lezo zinto zenezibhalayo kwathiwa mina ngale nezinto angimikazi banyami kukhulunywa amanga phambi kaJehova kodwa sibe sithi siyakholwa sisindisiwe uNkulunkulu asibone ngelanga lokugcina ngoba ngazi ukuthi ngangizokwalela nezinto sifo mina bengiphila ngayo ekhaya emva kokuba ehambile ngahlupheka mhlawumbe uyakwazi ukuhlupheka mina ngahlupheka abantu ezihambile kodwa angiboni futhi ukuthi kunesidingo sokuthi sikhulume lento ngoba ngeke izisenze nje lutho kulungile lasho ingane yami ethi kulungile baba makuvume wena kanti izohamba kabuhlungu kangaka ngaphandle kokugula agulanga ufisi. Okay, ngicela ukukhulula nje ngoba ngiyezwa ukuthi lento ivusela ngamanxeba ngiyaxolisa nje kakhulu ukuthi mhlambe ube kulesimo okusona sizocela nje ukuthi mhlambe kube khona umuntu esikhuluma naye eceleni mhlambe ungazama ukuthi sibone ukuthi ngoba lento uthi ayidluli kuwena mhlambe no counseling kanje ngeke yini baze bakusize ukwazi ukuthi uphole enhlizweni ududuzeke nje ududuzeke ngiyazi ukuthi kunzima but ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi kube khona ukuhlala phansi nilungise lento njengomndeni ngoba ngiyakuzwa nawe ubeke lakhe iside ngiyazi noAyanda naye mangase kuthiwa uyakhuluma unelakhe iside and ungathola ukuthi kukhona la mhlawumbe ningazwananga khona kuphela kuyinto nje ningahlala phansi nilungise ngoba nesifisa kasekho ngiyacabanga ukuthi naye la khona bengafisa ukubona kuba khona ukuthula phakathi kwenu ngicela ukudedela nje ngenkulu inhlonipho ukuze uzoba right. Kuvuka amanxeba kumama kaSifiso Ncwane mayekhumbula indlela ahamba ngayo umntwana wakhe. Kungabe uAyanda Ncwane wenza kahle noma ngabe wenza kabi? Asazi. Uye okusamele azosiphendulela ngesayidi lakhe ngoba umama kaSifiso Ncwane ekhala ngayo.